Shondo, ngikhiphe endlini ngidla ibheka yasedebo nesiphitha. So ngicela ungangichitheli isikhathi. Ha. Kezux. Kunesikeleme engifuna sisiphushe lesi. Before ungitshela ngendaba zesikeleme, wena wangicambela amanga, wathi ubhuti kaMahewu. So, ukungicambela amanga, kuzomela ungenzele something before ngizokusiza ngalesikeleme. Mara Zux, imubhuti kaMahewu. Ayikhona hali. Ntwana yami, uyaphinda futhi ungicambela amanga. Yazini ukuthi ngiphushe lesikeleme nawe. Thweka baba. Wiki. Ayithweka kamnandi sana. Yes. Thweka sexy. Anything for you, daddy. Ntwana yami, khala bemgeza, ungasaphinda ungibize ngo-Black Coffee. Awuhali Trevor ndoda, ngeke ngiphinde. Yo! Imfene! Yo! Yona son mali yami yewena. Yona son ngifuna imali yewena. Yona son Trevor, ngibhizi ngilungisa umphakathi wona uyagembula la. Magu, kuyabuliswa mawufika emuntwini omdala. Utshela ukuthi ubani kanti ne? Ngisitshela ukuthi nguTrevor. Yona son, ukutshela into eyiwani. Akekho umuntu ozofana nami kulomphakathi. Ungazenzi mina. Mina ngifane nawe. Awunamali, awunalutho nje. Umuntu ophilayo nje. Yona son kahle kumele ngishiya ngempama. Khona uzobona ukuthi ngubani. Singabambana ngequpha khona manje. Yazini mfana omncane. Asishaye fair fight. Khona kuzoba nabantu abakhuzayo ngoba ngizokulimaza. Okay, ngizoyivuma ifair fight. So ke sibone ukuthi ubani ozothola umuntu. Yeah, showcase. Ngithembise nokuthi noma ngakushaya kule fair fight angeke uphinde ulokothe lo mphakathi. Okay. Ngeviki elizayo ngoLwesihlanu fair fight on Showcase. Zux. Ufuna scam abantu. Uthi imubhuti kaMahewu, R2 isitholo. Khike. Manje utholani mina kule business le? Uzothola i-half yemali esoyenza iso. Okay ke, shuthi masenze i-8 wena uthola le R3 nami ngithola i-R3 yami esayidini. Bese le R2 esalayo R8. Hayibo. Angithi nyasho ukuthi uzothatha R4 kanti yini inkinga yakho? Awu thweka kokugcina lapha. Thweka kokugcina. Thweka.